Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uyazisola owesilisa wasesoshanguvu neminyaka engu-35 ogcina ethandana nogogo neminyaka engu-63 njengoba efuna imali. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi elanibona khona le video. Mangoqala usijonyela elikhasi wamulekele igama lami ngosibonga konke wakantwanda uMothanda ungangibeza intatheli ka-YouTube. Kunzima kowesilisa wasesoshanguvu ongathanda ngokudalula igama nesibongo othi uyazisola ngokuthandana nogogo omdala njengoba efuna imali. Uthi kwase kuphela iminyaka emibili ngingasebenzi ngagcina ngithatha isinqumo sokuthandana nogogo omdala ukuze akwazi ukungisiza ngondle ingane yami. Ubengikhokhela irent aphinde angiphe imali elinganiselwa ku-2000 njalo ngenyanga. Lo wesilisa utshele iphephandaba iDaily Sun ukuthi bese kuphele inyanga ezo-9 ethandana nalogogo futhi ke besithokozisa ngocansi kumnandi. Inkinga iqale la bese ngivelelwa khona ngamabhadi. Bengithi njalo uma ngiya endaweni yobumnandi ngifike ngishaywe ngabantu ngingenacala. Lento ngiyibonile lokho iqhubeka yanda nakuyila engisole khona ukuthi khona okungahambi kahle. Umngane wami wakwangidonsa ngendlebe wangitshela ukuthi lo wesimame mangiqhele kuye njengoba uza nezinkinga empilweni yami. Kodwa umngane wami angaze ngithande ukumlalela. Kuthe mase ngivelelwa izinkinga ngavele ngawakhumbula amazwi kamngane wami. Izinto azihambi kahle konke la engihamba khona ezindaweni zobumnandi ngifike ngishaywe ngabantu ngingenacala. Futhi ke manje sengikhathele okulokho ngishaywa ngabantu ngingonelutho. Mangihamba kubalaphi bendabuko bayangitshela ukuthi ngilandelwa ngamabhadi. Isinyama salo owesifazane engithandana naye sengithatha isinqumo sokumqhelela izinyanga ezintathu singabonani njengoba izinto zingangihambeli kahle. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi okuphala kwakho ngalolo daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi ke ungakhohlwa ukusilandela khona lapha ekhasini lika Instagram @zwide_media.